Umholi we-EFF uJulius Malema uthi bazoya ePhalamende melana nesinqumo sokujutshwa kwamasosha ombutho wezokuvikela kanye nokuthi azotshalwa isikhathi esingakanani. Uhulumeni usathola ukugxekwa ngokuqinisa ezokuphepha ngesikhathi kunombhikisho wokuvala thaqa izwe we-EFF. Abanye babuze ukuthi kungani kutshalwe abezokuphepha empikishweni, kodwa bayahluleka ukuthumela izisebenzi ezanele ukuze kuvinjwe ubugebengu. Umalema uthi iqembu lizophakamisa lokho ePhalamende ukuqinisekisa ukuthi izikhulu ziyaziphendulela. You will know that we are in Parliament and we will be questioning the rationality and the deployment of soldiers and the amount of monies that are going to be spent on the soldiers that are on the streets now. The national shutdown, from its beginning, it was declared to be 1 day. And as to a month deployment, I don't understand what informs that. Umalema uthi umbhikisho uveza ukuthi uhulumeni unawo amandla okuhlinzeka ngogesi. Uthi ezinsukwini ngaphambi kombhikisho alizange lube khona uhlelo lokucisha konga ugesi. Uhulumeni usebenzise lokhu njengethuluzi lokudilibalisa abantu kuba bangabi ingxenye yombhikisho. They were so desperate to keep the lights on to a point that they had potential to collapse the grid. Whatever it takes, let's do it. It doesn't matter, the lights can be off. So it was used as a method to demobilize, which now comes to the point that it is possible to keep the lights on. Someone doesn't want, and the EFF has proved that. 3 days before, look at the results of the EFF. Umalema uphinde wamemezela ukuthi umbhikisho ngomsombuluko ube impumelelo. Wathi bangu 150,000 abantu ababeyingxenye yombhikisho.